Mfana wami, sezwa ukhuluma emsakazweni ngesehlo esakwehlela, ukushiywa yiwo wonke umndeni wakho. Owokugcina kwaba umama wakho. Sithi dudu khehla lakho, akusiba wedwa okulesimo, sibaningi. Nami inqwaba amathuna agcwele laphaya ekhaya. Bakhuluma utshata oKhozini FM, bawungakabuzwa ubuhlungu bokufelwa, awukakezwa lutho wesisinobhuti. Wakhuluma utshata izwe lonke lilalele, mawungakabuzwa ubuhlungu bokufelwa, awukakezwa lutho webaba nomama. Amathuna agcwele la ekhaya, yasaba nokwabala Nkosi, nami angazi ngisinde kanjani, wena unamandla wenkosi. Amathuna agcwele la ekhaya ayangimangaza, wena unamandla, amangazi Nkosi yami, shwele baba samangazi ngisinde kanjani kulababulali. Hayibo wena unamandla, kwaqale kwahamba ubaba nomama kwalandela, awunamangazi ngisinde kanjani ele baba. Kwaqale kwahamba ubaba nomama kwalandela baba, awunamangazi ngisinde kanjani awushele baba. Bangabe umuntu owenze lokhu, awusiyambongela baba, bangabe intando yakho, awushele baba. Bangabe umuntu owenze lokhu Nkosi yami, uthi sisale sodwa kwethu akho Nkosi yami, sekulungile baba, okulungile Nkosi yami, wazalele emhlabathini umamjali, sasala sabathathu kubantu abayi-12, bosasala sabathathu, uGiyani noCelimpilo, bosasala sabathathu. Awusekulungile Nkosi yami, okulungile Nkosi yami, hayi sekulungile Nkosi yami, hayi sekulungile Nkosi yami, sekulungile baba, oh sekulungile Nkosi yami, kulungile. Sekulungile Nkosi yami, awusekulungile baba. Awasho uSifiso Ncane wathi mangabe intando yakho baba.